Yenzeka kanjani into enje? Ukhona. Ungani uMaMzobe ezochana sebandleni lakho kungabi nesijeziso? Ngoba phela lokho akwenzayo nebandla lakhe kuyiqhilo. Ngoza. Ngiyaphuthuma. Ngiyawunxusa umoya wakho baba. Uba uzibonakalise. Ngoza baba ngokukhulu ukuyithoba ngiyakucela moya wasendulo. Moya wasendulo sebenza ngobaba mvela ngiyacela. Qhodeni ngizibonakalise. Zibonakalise baba. Phakathi ukahle ngikubuza phakathi kwayo ngoba phela ngikubona izolo ebusuku ukuthi hayi cha ubuthongo nje awukazi ukuthi iquthe waze wangithwalisa ubunzima nawo unyaka. Thenjiwe. Qaya umndeni phakathi kanje. Ibandla. Ngithi useqedile. Wazobulala ingane yami uxolile. Enye nobuntu azoyiphendula isidakwa. Bheka nje ukapsile obuhlungu akubona umntanami akuzwayo ngenxa kaMaMzobe. Ingane nje yasinda kuzona zonke lezi ingane zala ekhaya. Undoda yayisiza nje ingane yahamba yaye emasushini. Yabona ke manje. Hayi. Sifike kwangqo. Etshe. Kwanele. uMaMzobe akazoqhubeka elokhu efaka lezi idladla zakhe zokungcola zokuthakatha enganeni yami uGabsile. Uzokwenzani? Ngizobumba lo mndeni kabosha, wonke umuntu uzoqala ekhasini elisha. Angiqondi uzokwenza kanjani lokho phakathi kwayo? Ngizokulobola. Yabona kulokho? Phakathi kwayo ayikho into ezongivimba nezongiphazamisa mina nawe. Sifanele impilo enhle nengcono sindawonye. Mina nawe kumnyama kubomvu siyashada. phakathi kwayo